São Jaia,
light khona la. Ushosha phansi njengemvukuzane, ushosha phansi njengemvukuzane, ushosha phansi awukaqedi baba wesiye emakhaya siningozivane hamba nathi baba asiyondoloze. Amen, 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 amen. Fuma jolongwa. Fuma. Weka kelebe. Jolongwa. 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 Katelema. Jolongwa.
avuma Siyambingelela bomthethana. Bakithi sizokhuleka. Sikhulekela umhlobo obuhle, sikhulekela ingane yethu ukuthi-ke ngoba esiyilethe lapha bomthenjana sibambisane. Impela siyakhuleka bomthenjana. Sibikelane nomkhuhlane. Sengizotethela-ke abazokhuluma. Ayakhuleka abakwanqanana othenjwayo ngokuthenjwa amakhosi asesazweni. Ngompindela ngokuphindelela inkomo zomuntu munye omadlela phezulu ngoba phansi besaba ukunuka. Sikhulekela nansi ingane emzini wakwaMthembu. Sizoyiletha la, sizoyishiya la kulo muzi. Siyacela ukuthi niyiphathe kahle, kube kuhle. Sikhulekela biza wena Gqigqi Makoti, weqa kanjani ngalo kentaba ngoba impukane ivalile. Udlula behlinza emzini wamanye amadoda. Umkhulu wale ngane lezo ogana phakathi leli ekhaya. Sikhulekela wena Valelisa intombi yesakeni zavolovola isango umsundise ngelukheza. Ubaba wale ngane ezogana phakathi leli ekhaya. Sikhulekela wena Gxobela Ziwela ziyofuna ubendle kwaMandlakazi. Ipiyolo ekhalenta komuzi koBheshu. Umalokotho uDaba Luvela. Unomatsikitsiki inyoni esindwa isisira sakhe. Untaba zimbili zakhelene woqhude noDayeli. Unogwaja uzikhundla khundla uqhuze ungquzayo mangaqhuze ngekuqhuza. Sikhulekela wena Dikandikane salisa abantu emanxiweni. Umagqula abantu besifazane ngomthonzo. Umthondo udabule phakathi egole libomvu lithenhlephu. Unduku zamthelisa ngoba unodadewabo kwakutshethisiwe. Umanzi akapela konqungwana. Sikhwini nobhoko wehle kanjani kobhayela na. Unontsho namandla kecansini ungquluza imthiye yokulala nokuphenduka. Sikhulekela wena masongana inganyana inkunzi yemvondo isihola amasende. Umzungu unjani khona insimini yasimba mngatheni. uJune July inyanga yamakhaza kazubuka imshado yabantu nje ziyoshaya nini kuwe. Sikhulekela kini nonke bomathabakhe bonqanana bothenjwayo. Ngiyacela ukuthi nami ngimncane ngimfishane senongidlulisela kwabanye nakwabanye. Sikhulela okuhle kodwa bomathanga amahle intombi adinga ukwenziwa. Umthondo wancike emathangeni kwavela abantu. Siyabonga. Zila.
Selapha phambili asime kahle ke sendlula inomusha nini ke sizolalelana ke lokho esizokuphila ngoba ke mntanami ulapha nje uzolalela lokhu mina ngizokubuza wena bese uyangiphendula kukho kuphela akukho wena ozokubuza mina ngizobuza bese ungiphendula wena ngibuze bese ungiphendula wena ngiphinde ngiye nakubaba wakho ngibuze angiphendule yena kuphela nje akukho engizokubuza khona njengoba ke ulapha mntanami ngabe uze ngoluka bantu ngolwa ubaba uyitholile inkomo zakhe konke kwakhe okufanele kuleyo kuthole konke akukho kushodayo ubaba ubedla isitsha esingakanani udla izinkomo ezingakanani isitsha lesi angisho nibhesini ngempela ngisho inkomo mina nje ngifuna nje isitsha sika baba wakho noma u2011 ushono nje wena
ukuthi isitsha sikababa u11 u16 ubani kuphela noma zimbili kuphela isitsha sakhe masinquma yena malini yini ishumi nenkomo kunjalo baba uphu baba uphu baba kunjalo baba ukuzuzile konke kwakho akukho kushodile awunasikwenetu lapha kwaMthembu ngiyathokoza Mkhwenyana kunjalo uthi umlobole ngeshumi nenkomo khona isalile zingake isalile azikho isalile baba ngabe kunjalo undodana wakho ulobole ngeshumi nenkomo lezi inkomo ngabe ngezakhe noma ngabe uzinikwe ngumfobo noma ngabe uzinikwe nguwe ngezakhe hawu kuyabongeka kunjalo mkhwenyana ngezakhe inkomo hawu manje ke baba mawuthi ngezakhe kokunye isitsha sakhe nje ompha sona engisho ukuthi ke ngakusasa uyakuyibuyisa noma cha ngeke ayibuyise amen ngiyabonga ke lokho sondela ke mkhwenyana sondela uphumele lapha nje obala uzoma lapha nje uphumele lapha obala nawe sukuma mntanami sukuma makoti nje lapha adebeka bani ephoseni nje lapha nje seninganikanaki izandla zenu zekunene niqhawulane kube yibufakazi kubo bonke laba bantu ukuthi namhlanje nikanele Oh no mntwana umaphukelana wagama umfowethu umaphuka uyamkamisela uyamaphuka umningi asihambelanga mahala
Oh,
Ubaba mdala ke lo ubhedebhede nyawo zeke nangoku umakoti wakho baba nangoku umakoti wakho ayivuki nje kwakho ushaya isikhonkwane uyibethe kungabikho uma nawe khuluma nani bondaba bahle khuluma nani bafana babo abafana bedlula abanye abafana khuluma nawe ke kunomabhande ubaba owalapha entshonto enkulu khuluma nawe ukayibamba khuluma nawe baba ubaba wasentshonto enkulu ngaphandle kwethu semukela lokho shile asokwemukela lesi sandla masemukela semukela umakoti angasitheki semukela umakoti uwe wafa mthola
ake nilalelele abantu bakithi inkosini ukuthi ngiyishaya kanjani ishawa libuko kubuka ngazo mnyama lapha enkosini uthini udaba bethu udakayithenga lamasango makhulu isaka lehlombe kadila uthini uJoji lapho ufokamusa madoda ibuka
Kahle saphe. Okay, ngizobhaza Sinusulethu usule Valentine anonjabulo mthathu mbekela Usulethu usule Valentine anonjabulo mthathu mbekela Sinusulethu usule Valentine anonjabulo mthathu mnuselene Usulethu usule Valentine anonjabulo mthathu mbekela Usule tandani lungo bethu sihlale sibambile mthathu mbekela Usule Valentine lungo bethu siyohlala sobambile mthathu mnuselene Usule tandani lungo bethu siyohlala sobambile Abeka bathandana njengathi emhlabeni abeka bathandana ukudlula thina Abeka bathandana njengathi emhlabeni abeka bathandana ukudlula thina Udlula sabakupenda bekubeka amabala Luvelelwe nyuma wehlule njalo
Sonwenga